Lezi izindaba zethembisa online. Right, ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami nginguMfanelo. Uphenye ibheshu ngingowakwaDzanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabie Ridge nezindawo ezizungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona Intsha yaseThembisa nezindawo ezihlukahlukene ivuke ekuseni khona namuhla yahlanganyela ke endaweni ewumgwaqo R562 eTswelopili. Yase ithi ke enough is enough njengalokhu ke bethi baya ke emafemini lawa kasolwa ngokuthi aqhashe abantu abangawofika lapha ezweni laseNingizimu Afrika. Lentsha ibe nombuthano oqinisekisa ukuthi iphatha ke ama CV Ukuyofaka ke izicelo zomsebenzi nanokulwisana ke nokuqhashwa kwabantu bokufika kuleli zwe laseNingizimu Afrika. Iy'thombe ke siqoshelwe uChad Machabe kanti ke ukhona ke noKapey lona ke okuwuyena othwebula ke lezi zithombe ezindiza phezulu. Udaba ke lolu esililandelayo nathi njengalokhu ke sithembisa online okuzothi ke ngokuhamba kosuku sikunikeze ke umbiko ophelele ukuthi Isuke kuphi ngani bekwenze njani uma sesikulethela ke imisindo eqoshiwe. Mphakathi waseThembisa ngiyabingelela sanibonani nani South Africa. Igama uBekezela isibongo kamlimi. So u-deputy chairperson of LACO Gauteng. So iLACO is a labor and civic organization. So as I've already mentioned, we are here, we march yeLACO ezodila namafemu amafemu okuyiwona aqasha abantu bokufika amafemu okuyiwona angakhokheli abantu ngendlela because e-South Africa sesinenkinga entsha nje ama-companies awasalandeli ama-labor laws wekhaya uma ngabe kuqashwa abantu babaholela ngendlela yabo ama-hours abawasebenzayo aze abe maningi ukusuka lapho bengabe besaholelwa even those hours. So we are here to ensure that there's no company that does not comply with labor laws of the country. People are being paid accordingly. Second, we are going to ensure that abantu bawufika abanganawo amaphepha labo bantu kuzomele ukuthi bedede kusebenze abantu base-South Africa. Leyo march-ke is just for it's just about that. Mandla. Thank you. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaDzanibe isibongo.